Ziyamazi umelusi. Zumelusi. Oh, ziyamazi ubaba wazo. Ziyamazi ubaba wazo. Ziyamazi umelusi. Ziyamazi umelusi. Ziyamazi ubaba wazo. Ziyamazi ubaba wazo. Uye lo siholayo. Uye lo siholayo. Uye lo ubaba wethu. Uye lo siholayo. Uye lo siholayo. Uye lo siholayo. Uye lo ubaba wethu. Uye lo siholayo. Holayo. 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 Ashihi. Osu. Osu. Holayo. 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 Siyamazi umelusi. Siyamazi umelusi. Siyamazi ubaba wethu. Siyamazi ubaba wazo. Awusiyakhala manje. Awu madoda. Untombi asemtabakanga zamnqoma ngoba semthanda. Evuma avumane evunyekele semelika ngoba ngisho bhamo oyivumile umthatho obulale insizwa ngeke livumisulu ngala kabitu yakwazini ufika usithela phezulu okwenyoni yobuya kuze emhlabeni yofika kwezezobulu umuntu wanomuhle esengonyameni okaphakathi engagugi akanjengamakosi endulo usothiya ndaba ngomlomo owathiya kubo wathiya sekhakunina madedelisa ongangabi yenkondlo akazuluyesa liyasebekela udondo konyiko onjengodondo kombokazi nodumo zemishezi inkoza unkwazi mabele kwashakuza ufotela umthatha umona basokolo eselekele onongeleka iqolo ngarisenhloko onodolozela ngoba amanye amakhosi edolozela ngomshizana usubeka njengelanga semsini. Holayo. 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 Aye bangcwele ayeye. Ayeye Zion ayeye. Ayeye maKristu ayeye. Ayeye maNazaretha ayeye. Siyathobeka kakhulu silapha KwaZulu Natal. Mina ke ngungizwe ngomlando wasemachunwini. Ngumfokaso othendaba ngomlomo wathiya kuba thasakha konina. Omacingo nomuntu esengonyameni. Ngithe mangithola ucingo ngile kwelasempumalanga njoba ngiyibhizi ngisiza ngilelwa abasebenzi laba chashazwa khona ngase ngithola ucingo lokuthi kunomkhuleko kwelakithi kwaZulu. Ngase ngibuza ukuthi wani lo mkhuleko, bathi cha ekukhulekelwa owakwethu uSenzo Mchunu ukuba einkingeni ezimhaqile ngoba ukabe khona unembe omkhombayo ukuthi unobhici. Ngakho ke wonke umuntu obhekene nenkinga ne-challenge uyathandazelwa. Umhlaba kona wamagwala, umhlaba kona owabathelekisi, kepha abadayisi nemencemenxe nabazenzisi esibafunde eBhayibhelini babekhona, bakhona, basazoba khona, basawuba khona futhi. Injalo nje. Abantu oqalazayo ngaphambi ukuthi akhiphe izwi bohlezi bekhona labo bantu. Singabexwayi futhi ngoba ubufakazi bokuthi yonke into eyenza empilweni yabona nje kakhulukazi ukuhlasela kwaZulu, ngoba le yimpi ebheke kwaZulu. Ngifuna ukunicacisela nini. Impi ebheke kwaZulu le. UZulu ukuze unqobe noma uphazamise funa uhlukanise wodwa. Kodwa mawuthi uyabuka abaholi bethu sibadinga bonke, angithi? Kepha ke manje ke nabo futhi mina ngihlala ngibatshela abafana bakithi engihamba nabo, ngoba njengengqwele awudingi ukuthi uzobe kwi political position noma ube kwi managerial position uzohole. Mina I'm enough with amabhinca ami. Aye amabhinca, yeye phambili ngamabhinca phambili, noma ngabe izindle zodaka, noma ngabe izindle zodaka, usekhaya lapho, usekhaya lapho wema, noma ngabe izindle zodaka we, noma ngabe izindle zodaka we, usekhaya lapho, usekhaya lapho wema. Mina njengomongameli wamabhinca angenqeni futhi ngiyaqonda futhi angisabi. Okubalekile ukuthi ngizomela usikompilo olulodwa engifuna nawe okhona phakathi kwethu oyikholwa othi uyakholwa uthathe lo mlayezo. Kubalekile ukuthi uma ngikhumbula uJesu Kristu kubhajwe imbongolo odakeni ngelanga leSabatha, kwathiwa qonywa uqoma ukuthi umphuma umphefumulo wembongolo noma ikhishwe odakeni na. Kodwa uJesu Kristu wathi khiphani imbongolo odakeni, ngoba iSabatha lisho ukuphila, uma selisho ukubulala akuselona iSabatha. Niyangizwa bangcwele? Futhi athi amahubo kaDavide, sengimdala netshe sengaliphosa kufike la ngiyakhona, kodwa akaze ngimbone kaJehova enqotshiwe. Umfowethu ke uSenzo engikwaziyo ngaya kokuningi, kodwa angilazi iphunga, mhlambe ke yishwa noma ipolitiki, uma ngemfana intombazana. Mina ngimla ngizokhuluma okuyikho engikwaziyo, engingakwazi angikwazi, futhi unenkinga lokho akafuseke. Awu ngiyaxolisa, awu siyasonta, awu haleluya, awu ningithethelele bangcwele. Ish ziyakhala manje. Okubalekile ukuthi angilazi iphunga ngaye, usiphathile kwiprovince ephethe inhlangano abusa kuyona okuyona yasikhulula. Ukubusa kwaKhongolose la ngikhuluma umlando wakhe la, ngikhuluma umlando wakhe, angimkhankaseli, anginendaba nomuntu wena wenzani. Kodwa 2004 ukuze uKhongolose agcine ephathile la kwaZulu, uyena wayonobhala weprovince kwaZulu Natal. Leyo nto leyo umlando sobala, futhi nangesikhathi sokuthi ubaba uJacob Zuma aphathe ngo2007, umuntu owayekhankasa ephethe ama numbers kubhekwe ePolokwane uSenzo Mchunu. Ngicela nimshayele ihlombe kulokho bakwethu. Umlando kawuphikiswa, umlando uyiqiniso. Eledlula elingalikhuluma ngomlomo namhlanje, engalikhuluma kusasa. History is more than just the path created by the past. It influences the present and it paves the future. Into ongayibiza ngeqiniso emhlabeni ilesidlule. Yingakho mangabe makholwa abafundisi bakithi maniyongcwaba nithi uthulo uthulini, nithi umlothe emlotheni, nisuke nisho isiqiniseko sokuthi lowo muntu akasekho, akasewuphinda avuke. There is no history in life that prove that this body, when it's normal, it can rise again and be me and me again. Umlando osalayo othi kuyise ngisho kwenzani. It means the body can die, the spirit rise. Umlando ke uzokhumbula ukuthi emveni kwalokho 2009, emveni kwalokho nokungena kukamongameli uJacob Zuma eParliament, amahala njonjo okuyibona abasondezeli nabagqugqumezeli kwakuyibona futhi obaba uSenzo Mchunu. Amandla omuntu awadliwa kwaZulu, futhi nezimpi abhekene nazo mina ngiyithathi njengezimpi, ngiyithatha njengomlando nanjengezibongo. Alikhi iqhawe elingenazibongo kwaZulu, alikho iqhawe linjani. Ngisho inkosi zelwe yodwa kwabo mayisukuma iyabonga, ukubonga kwayo kunezitha, and isitha is a very important item emhlabeni. uNkulunkulu mawungambuza ukuthi bebalekile abantu bekhonza, kodwa uthi uSathana akaphele yini na? Wathi uSathana angakuphendula uNkulunkulu mayinethuba bathi uSathana ulunge ekhonkothe emnyango, ngoba ungikhumbuzela abantu bami ukuthi mina ngiwuThixo. Kunjalo bazalwane. Sengiphetha, okubalekile ukuthi konke lengikushoyo ukuthi isitha kodwa ubuqhawe umlando. Anginendaba mina nento eziningi engizwa kuthiwa ikhona, kuthiwa kuyiwa le. Mina ngizonifundisa into eyodwa makholwa, ukuthi owakwenu awumlahli kukuhle noma kukubi, ngoba lento yokuba yikhakhaso ukuvula umoya icala lelo. Futhi okwesibili, uma ngabe ngisho esebhedile ukuboneni ukuthi ingane mayisigwetshiwe enkantolo sethukuthile kajele iyongena ngale, ubona uma wayo emi lapha ekumabhedla guard eyiphathisa umlayezo athi mntanami ngiyakuthanda, athi uNkulunkulu uyakuthanda, athi sizokuthandazela qina. Eshingane igwetshudile kajele. That is the power of life. That is the power of wisdom. That is the power of family. And our politics is family, and our culture is family, and our wisdom is family. If it's not, it means it's corruption. Ziyakhala manje. Ngane zakwethu, ngiyabonga kakhulu ukuhlangana kwamakholwa, kuhlangene nabepolitiki, kuhlangene namabandla onke. Ngicela ukushaya iculo elilodwa sengiphetha la kwaShembe. Ilizwi lenkosi selifikile, phezu kwethu ilizwi selifikile, Phezu kwethu nathi masilamuke lengezinhliziyo ezimhlophe nathi masilamuke lengezinhliziyo ezimhlophe bongani ngani webangani owazi izikhama uJehova inkosi yasiletha Yesu wethu bongani ngani webangani obazi izikhama ova inkosi yasiletha. Noma ngabe ngakanani izono ziyawuhlanzwa, mazikhona ivunywe, mazingekho ayiphikwe, zichithwe nje ngaphandle njengamandla ababi. Ngiyabonga banza wethu. Shaya izandla kakhulu President ubaba uMacingwane, Binga Nation. Shaya izandla kakhulu, lilizela mama, kikiza, sishaya amakhwela. Upresident wamabhinca loyo Macingwane. Siyabonga kakhulu bazalwane.